Kubingelele sikwamukele embukeli weMakhiwa TV naze ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Umphathiswa wezemidlalo namaciko esifundazweni KwaZulu-Natal umnumzana uMntomuhle Khawula ubevakashela idolobha laseVryheid Lakeside eNdala ke ngaphansi kweWard 22 eholwa ke ukhansela uLambisa. Umphakathi ubukeke uphuma ngobuningi babo lagcwala phama ihholo kwaze kwaphoqeleka ukuthi ke amanye amalungu omphakathi ame ngaphandle ngenkathi ke qhubeka ke ukwethula ke kosonkontileka ke ngaphakathi ehholo. Inhloso ke yalolu hambo umlaleli bekuzokwethula ke iproject yeCombo Court emphakathini engakwazi ukusingatha imidlalo eminingi yezandla ke bese kuba ke igym yabantu abadala ke bese kuba ke negym ezingane. Wonke ke lo msebenzi umlaleli ke buke ukuthi ke ungadla imali elinganiselwa ke ngaphezulu kwesigidi zamarandi. Uthi ke namhlanje ikhansela uLambiso nasi ke isicelo sakho uyaqala umsebenzi futhi awuzudonsa nesikhathi eside ngoba akuzona izinto lezi esingathi imisebenzi emkhulu edinga isikhathi eside. Umsebenzi njengoba uzoqala nje ngesonto elizayo ngomsombuluko uzodonsa nje ukuthi ngoMarch mawuphela so bese sibuya seso handover kumasipala sebaqulusini sokwakha ke iCombo Court ezobe idlalela imidlalo emini yama court of sport ezobe kuyi-netball kube i-tennis kube i-volleyball kube i-basketball bese sakha ke ne-outdoor gym ekuzobe yabantu abadala kanye ne-gym yezingane ukuze abantu abadala ngesikhathi bejima eceleni nezingane zibe zijima. Siswa kube seba nesicelo ke sokuthi indawo bekade ihambele ibiwe futhi ke itshaliwe izihlahla ke izokwazi ke ukwenziwa ipaki kuze abantu bezokwazi ukuncebeleka kuphinde ke kwenziwe ke nemicimbi yangaphandle. Kodwa ke esengikucelile ukuthi ngoba lemisebenzi imihle izoba ndawonye le ndawo yonke isalisibiywa umasipala ibe yipaki nje enhle yamasipala kube indawo zokudlalela zokuncebeleka kube indawo futhi lapho umphakathi ungakwazi ukuzokwenza khona izinto ze-entertainment. Itshalwe kahle utshani itshalwe kahle izimbali kube indawo enhle yala eLakeside. Ngakho ke ilowo umsebenzi ebesizowethula namhlanje. iCombo Court izodla imali ecishe ifinyelele ku-500,000 rand bese kuthi i-outdoor gym ibambisene ne-gym yabantu abadala yona izoba isamba semali esidlula kancane ku-800,000 rand. Kanti ke embuzweni mayelana nokusebenza ngokubambisana kwamakhansela ke nokubaleka kokubambisana kwabasebenzi bakwamasipala ekudlulisaneni izidingo zomphakathi ubeke kanje. Well bengiluleka ngokuthi kuma processes kahulumeni lezi zinto esingayithatha kancane ukuthi sisemkhandlweni kuyaxoxwa kulethwa ama report elethwa abasebenzi siyaphakamisa izandla akuzona into ezincane zibaluleke kabi ngoba thina kwisifundazwe izinto esicoshayo ziyicelo kusuke kuyilawo ma resolution lawo kusuke kuyiloko kuvota bese thina sithatha sidlulisela kuzwe lonke. Ngakho ke kubalulekile ngesikhathi bethulelwa ama report abasebenzi nangesikhathi beyivotela into abayivotelayo kufuneka bazi ukuthi lokho sekuyaqhubeka ikona okuzokwenziwa ngoba iyona ntathu abathe bayicelile. Indlela esisebenza ngayo mayelana ne-infrastructure kwa-sports arts and culture kuwukuthi thina ama-business plans siwathola komasipala bese siwathatha siwa-prioritize bese siwayisa ka-national unational bese uya-approve. Ngakho-ke akuzukuba kaningi ukuthi uqhamuke sewucela iground elalingazange libe i-resolution eqhamuka phansi kamasipala. UMashobane uthole nethuba lokuphendula imibuzo mayelana nabo ukufika esifundeni iZululand nala abalule khona ke ukuthi kuzoba nemikhankaso ke ezoyenziwa iZululand District ezohamba ihlola zonke iphaza shops zabo ukufika ekutheni ke badayisa ke izinto ezisemthethweni yini futhi ke engeke zigulise ke abathengi. Anginibingelele nonke emakhaya. Namhlanje bengize la eLakeside kwawo 22 ngaphansi komkhandlu abaqulusi ngiphelekezela uMC wakwaDSEC umhlonishwa uGabisa sizothula iCombo Court la esikhona njengamanje okungumsebenzi omuhle kakhulu besizokweseka ke thina njengeZululand ngoba sithanda izinto ezinhle. Kodwa sifika lapha nje sisuka eDenny Dalton la kade nakhona uDeputy Minister nationally ekade ezothula khona nakhona iCombo Court. Uyabona ukuthi izinto ezinhle ziyasizela la eZululand so ke sijabule kakhulu. Usuku olukhulu kakhulu lolu la khona izingane zethu nje nabantu abadala bezothola indawo la bezoyivocavoca khona ngoba sibuye singakukhuthaza ukuthi bagijime emgwaqeni bangahle balimale ingozi zezimoto zimbi so ke besizokweseka ke lokho. Kodwa nizokhumbula ukuthi akuyona into eqalayo la eZululand nje sinenhlanhla
sesike saya kwaCeza, sesike saya oPhongolo. oPhongolo ke into enkulu kakhulu ngoba ikhuluma ngemali engaphezulu ka100 million. Kodwa futhi maduze nje sizobe siyothula kwaNongoma la khona obekuvamise kuba indawo khona yamasiko la sithi kusemona khona. Uyabona ukuthi la iZululand siyagijima nje impela, izinto ezinhle ziyasilandela, siyakuthokozela kakhulu lokho. uMashobane uthole nethuba lokuphendula imibuzo mayelana nabo ukufika esifundeni iZululand nalabo balule khona ke ukuthi kuzoba nemikhankaso kezoyenziwa iZululand District ezohamba ihlola zonke iphaza shop zabo ukufika ekutheni ke badayisa ke izinto ezisemthethweni yini futhi ke engeke zigulise ke abathengi. Kodwa umuntu ongenamaphepha ngempela nathi sithi cha, abantu ababuyele emakubo ukuze abantu baseningizimu Afrika bakwazi ukuhlomula izinto abadeserve ukuthi bayihlomule ngenxa yeconstitution. Siyameseka uPrima, siyameseka uMEC, siyabeseka omeya bonke, nathi futhi njengeZululand siyakusukumela lokho. Sinohlelo nje manje oluzohambela lonke lama spices shop ukuchecka ukuthi laba abantu abadayisa kulama spices shop basemthethweni yini, nanokuthi izinto abayidayisayo akusizona izinto ezizolimaza izingane zezakhamizi zalapha eZululand.